Latsho elogwijo pewu kungabethekele intsimbi yesibhozo kuzabe secaceca ukuba sesikufuphi ekuyifincene yanamhlanje inkqubo. Ngoku ke sijonge ugalela izithonga zokugqibela ngokuba le nkqubo ivulile kwaye ivumile icamagu kuloo ndawo. Elinye ke lamanqaku esizawujonga kuwo kule yure lethu, umongameli ke uCyril Ramaphosa uza kuphehlelela ugunyaziso lolawulo lwemida eMusina eLimpopo namhlanje. Kuza kuthi ke kubekho nodliwano-ndlebe malunga ne-World Teachers Day, ezemidlalo, umculo njalo njalo, njengokubonile into yokubana sindwendwelwe nguye uIkhona ethi mabudede bomnyama kuvele ukhanya. Isendimla ke ukhala usaka lubisi umadlongothi. Ndiziqika-qika ke nenzwakazi yapha kwamageba akasemhle, andazi noba mhlambe kuba eve uba sawuvela pha ku-SABC Plus waqomba jonga new beginnings. Hayi uyacaca ukuthi manje jonga SABC Plus ngenile ne-braids zivumile. Layilela Mbukeli ihora lokugcina ke ncileli esilidikadika njengamanje sesidle nokudla ke nezisu cha hayi zigcwele impela. Hayi mbukeli nangokumzala uyafona uthi mzala buyisana imoto yami phela, aphenduleke umzala ngale ucingweni ethi eish mzala uyazi sisetheksini eyisokuchazela ukuthi kwenzekeni. Hayi uyabona ke makusuke kunjalo usuke ibheme ngempela. Uyabona futhi noma ngabe ubusukline kahle ke endlini yakho weguy uthi ke ulinde igender le eyithi hayi unkunzane vele ibhala imessage ithi baby angisezi ungakwati. Uyazi ufuneka kanjani njani vele ingene embedeni uthatha ifone uvule i-app ubuke i-Ekhaya Jikelele. Sibonga kakhulu ke mbukeli ngokusahlanganyele kanye nathi la Ekhaya Jikelele kwile high. Njengamanje ke sesingene ehoreni lethu lokugcina ake sibheke indaba ehamba phambili. Umongameli uCyril Ramaphosa uzokwethula isikhungo esobhekela imingcele eMusina eLimpopo namhlanje kuseni. Ukuphumelela kwamanqaku ebhonasi kumdlalo wabo wokugqibela wepool ngokuchasene ne-Uruguay ngolwesine kuye kuthumela iNew Zealand kwi-quarter finals yendebe yehlabathi yombhoxo ka-2023. Sawubona mbukelo omuhle, noma ngabe kunezindlu zodaka kusekhaya lapho lalela Ekhaya Jikelele, ikhaya lemfudumalo. Siyakwemukela ngeyifudumele izandla bize ex yakho induna umthakathi ongakini ikhansela nenkosi ungababiza besondele bengaphuthelwa umsomluko kuya kulesihlanu ubatshele bezobukela indaba eyinohlonze zithulwa abasakazi abanohlonze ezemidlalo ezokuncebeleka nesimo sezulu asambeke. Umongameli uCyril Ramaphosa uza kuphehlelela ugunyaziso lolawulo lwemida eMusina eLimpopo namhlanje. Injongo yokusweka kwe-BMA kukhusela amazibuko okungena eMzantsi Afrika athanda ukuhamba ngongekho mthethweni kwabantu nokuthutyuzeliswa kwempahla. Owayengungqongqoshe wezemisebenzi yomphakathi ye-Northern Cape uJohn Block kanye nabasolwa ababili kulindeleke ukuthi bavele enkantolo yemantshi yaseKimberley namhlanje kuseni. Laba bobathathu basolwa ngokuhlomula ngokungekho emthethweni ngethenda yezigidi zamarandi yokwakhiwa kwesibhedlela sabagula ngengqondo eKimberley ngo-2003 kanti njengamanje bangaphandle kwebheyili noma ke bangaphandle ngebheyili. Kusolwa ukuthi ke wayengqongqoshe wezemisebenzi yomphakathi uBlock ngaleso sikhathi kanye nowayeyinhloko yomnyango uPatience Mukhali banikeza iBabereki Consulting Engineers ithenda engaphezulu kwezigidi ezingama-50 zamarandi nakuba yayingazange ihlangabezane nezidingo. Ukunqongophala kwesakhono kunye nezixhobo zokusebenza kwezinye iinkundla kuye kwagxininiswa ngosuku lwesithathu lodliwano-ndlebe yikomishoni yenkonzo yejaji. Ikomishoni yenza udliwano-ndlebe nabagqatswa ukuba bavale izithuba kwiinkundla ezahlukeneyo evekini. Ijaji ekhoyo ngoku yenkundla ephakamileyo yoMzantsi eRhawutini uEdwin Mulahlehi uvelile phambi kwekomishoni kasekela mongameli wejaji kwinkundla yezemisebenzi kunye nenkundla yesibheno yezabasebenzi. Umulahlehi ke beyijaji echophele ityala le-AfriForum ne-Economic Freedom Fighters.
Kanti ke iJacob Zuma Foundation ithi owayesakuba ngumongameli weli uJacob Zuma ujike wabhenela kwinkundla ephakamileyo yaseRhawutini ePitoli ukuba ibhengeze ukutyunjwa kukamongameli wejaji eyintloko uRaymond Zondo ngokuchasene nomgaqo siseko. Ngemuva kokunikela enkantolo efuna ukushushisa umengameli Ramaphosa ngasese owabe ngumengameli wezwe uZuma osefuna kususwa inhloko yamajaji uRaymond Zondo esikhundleni. The next steps in the process will be the compulsory provision of the JSC and Mr. Ramaphosa of the record of proceedings and deliberations pertaining to the JSC's recommendations and the President's decision. Mr. Ramaphosa will be called upon indeed to dispel the allegation or suspicion that Zondo was being unduly rewarded for absolving Ramaphosa for his role in the Busasa and CR17 scandals. uZuma ufuna izinkantolo zichithe isinqumo sokuqokwa kukaZondo. uZuma usegxekwe kaningi phambilini ngokusebenzisa izinkantolo ngendlela engafanele. Nokho umile umbuzo othi ngabe unephuzu yini odabeni likaZondo noma lesi sinyathelo sakhe siqhutshwa ezombusazwe. If there are certain things that appears not to have been done properly, the best thing to do is to rectify such and ensure that in the future due processes are followed so that there are no holes that one can be able to pick. Isinqumo senkantolo isona esizocacisa ngalolu daba. Bazosifaka sijule isandla ephaketheni abashayeli beimoto kusukela namhlanje njengoba umnyango wezamandla namagugu ambiwayo unyuse zombili inhlobo zopetroli nodizili. Abathengi bathi ukwenyuka kwentengo yopetrol kubakhinyabeze kakhulu. Zombili inhlobo zopetrol zinyuke ngemali engaphezulu kwerandi litha. Udizili wona unyuke ngemali ecishe ibe amarandi amabili ilitha. Amakhaya asebenzisa uparafini nawo kuzozwela kuwo njengoba wona unyuke ngamarandi amabili namasenti amabili. Phela kudala sasifaka u350 igcwala imoto yabo. Hayi manje base kufaka u500. Dadi imali kanti basuyayifuna imali ngala yabo ukhala ukuthi installment sinyukile na Toyota. Kuyasikhinyabeza kakhulu ngoba mawunyuka upetrol nemali yokugibela iyenyuka emateksini sigcina sesikhokha imali enkulu emva kwalokho bese kuqhubeka kuze kugcine ukunyuke nentengo yokudla futhi. It used to be full by 1,100 rand, but it went up to like more than that now, and I put 700 rand. I don't see any difference. It's just up to the half of the gauge, and I'm so frustrated. Namagaraji nawo ashayekile njengoba abashayeli sebethela upetrol omncane kunakuqala. Kuyasilimaza kakhulu thina ekudayiseni ngoba amalitha esiwadayisayo ayancipha mangabe kunyuka iprice kapetrol. So njengamanje ama customer ethu isikhathi esiningi upetrol awuthenga ngokwamarandi akawuthengi ngokwamalitha. So umuntu ofike izolo upetrol ungakanyuka wafike wathela ngo100 rand, inani lamalitha bekade lithola izolo nenani lamanilitha azolithola ngosuku lanamhlanje alisafani. Umnyango wezamandla namagugu ambiwayo uthi lokwenyuka kwentengo yopetrol kubangwa ukuvalwa kwamaziko akhiqiza uoyela eMelika. Umnyango wezokubusa ngokubambisana neindaba zomdabu eGauteng umzikhumalo useyalelwe ukuba asebenzisane nomkhandlu wedolobha waseTshwane odabeni lwezemali kulomkhandlu. Lokho kusho uPanyaza Lisufi njengosihlalo weANC esifundazweni eGauteng. uLisufi uthi ke isimo semali kulomkhandlu silokho sifadala lenjalo selokhu iDA yathatha intambo zokubusa. Unobhala we-ANC eGauteng uThembinkosi Ncinza utshele abezindaba ukuthi kunamazwe asebuse ngokubambisana iminyaka engaphezulu kwama50 kodwa athi namanje asaba nezinkinga. Uthi ukubusa ngokubambisana uma kungasebenzi kufanele kubhekwane nakho. We have noted what has been happening not only in Ekhaya but in one or two other municipalities. We'll engage and we'll continue to engage not only with EFF, with other coalition partners, because there are a number of coalition partners that are involved in this process. Anything that does not speak to our people and their services, we have a problem with. And that's why we went to this coalition, because we knew that the DA coalition was excluding our people.
Usihlalo ANC eGauteng uPanyaza Lesufi uthi inkinga yamanzi iyo ekhathaza kakhulu kulesifundazwe. You are quite aware that in our province there are serious water shortages across our regions. We have met with the Minister of Water as the ANC and expressed our limitations and challenges about this matter. On the basis of that engagement, we are quite convinced now, and we've seen Rand Water has moved in with speed to fix the areas where there are challenges of water. Uthi ke lesifundazwe iso esikhahlanezwe kakhulu isifo sezinkukhu. We have been briefed by our agricultural department because Gauteng is hard hit, and that's the reason why you see even eggs trending. Our team is dealing with this matter, and we are hopeful that we will be in a position, obviously with the assistance of national government, will also be in a position to resolve this urgent matter so that we don't have challenges of chicken, nor challenges of eggs. Kobe wathi ubugebengu nabo into ekhathazayo kakhulu kodwa bazama ngakuzonke izindlela kuba babhekane nabo. Limiselwe umvulo ityala lokubulawa ukaSenzo Meyiwa kwinkundla ephakamileyo ehleli ePitoli. Ijaji uRatha Mukhahleng okanye uRatha ugqibe lokuba lirhoxise ityala ukuze anike amagqwetha abarhanelwa ithuba lokuba aqwalasele isifungo senqina elilandelayo eliza kubizwa ngumbuso. U-Advocate Zandile Mshololo upheke uConstable Zungu ngembuzo mayelana nobufakazi bakhe obuthi wayenomsolwa ngosuku kwadutshulwa ngalo uSenzo Meyiwa. Lesihlabani sebhola sabulawa ngo-2014 eFosloras eGoli kanti umsolwa wesihlanu samile kwelokuthi akakaza bese hostela laseFosloras ngalolu suku. The accused says that he never went to Busuthu hostel in Fosloras, as we have said. From around 5 when those pictures were taken, he moved to his place where he was staying in a flat in Johannesburg, CBD. There isn't anything that I can comment about because you are telling me. Umsholola akakwazanga ukuphothula ukupheka ngemibuzo ngoba ethi usafuna ukubukisisa imininingwane ekhombisa izikhathi nezindawo zezithombe ezatholakala kumakhala ekhukhwini womsolwa wesithathu. Ngenxa yalokho ufakazi omusha akabangisalithola ithuba lokuqala ukwethula ubufakazi. Firstly, there's a witness that the state intended to call. He is here. It's Lieutenant Colonel Halls. He is going to testify about the downloads. He's a cell phone analyst. Was going to testify about the downloads of the cell phones that were confiscated from accused number 2 and 5. His report was only received on Friday, my lord, and the defense were given copies on Monday. Leli cala lizoqhubeka ngomsombuluko. Right, mbukeli we-Ekhaya Jikelele ngaphambi kokuba ke uphume uye kwindawo ngendawo qiniseka into yokubana nixhobisekile ngokwenzekayo kwisimo sezulu. Kodwa ke mhlambe ninganqinela nami nxa lisithi iweather oyijonga pha kwi-SABC Plus inomohluko ingathi nokomani lithe rholele ngamafu. Rhabula ungafinci.
sikwamukele-ke mbukeli ekhaya Jikelele. Sibonga kakhulu ngokuthi usahlanganyele kanye nathi. Ngokombiko ekhishwe uphiko lwezempilo enhlanganweni yezwe, cishe bangamaphesenti angama-80 abantu basezwenikazi Afrika abethembele emshanguzweni yesintu. Imithi-ke yesintu yayisetshenziswa kakhulu umbukeli ezwenikazi ngaphambi kokufika kwabelungu, okuyibona-ke abafika nemithi yasentshonalanga. Njengamanje sixoxa-ke nomelaphi wendabuko udokotela uMandla Lukhuleni ozosichazela yena kabanzi-ke ngamakhambi esintu. Dokotela, yebo, asikubingelele sikamukele ekhaya Jikelele. Sibonga kakhulu ukuthi ube nathi namhlanje ekseni. Yebo. Ya, ngiyabingelela kuwo wonke ababukeli emakhaya. Professor CM Lukhuleni. Yes, Prof. Ya, inyanga ethwasini. And futhi ekade la kuleze kwelapha. Ngicala ukulapha mina 1994 masithola inkululeko eSouth Africa. Which is ngene ephehlweni ngo-1990. Ngahlala enyangeni ngafunda umuthi. From 1990 until 1994. So umuthi wesintu ngiyawethemba mina. Ngani ngoba ngikholela kuwo futhi ngiphila ngawo. Ungangithola nga doctor nahle kunala kuphazamiseke khona. Angeke ungithole ekliniki. Mangiphethwe lokungiphethe ngihlale phansi ngihlanganise imithi yesintu ngidle. Hawu kunesisho nje sithi inyanga yinyanga. Inyanga ayikho into enjalo ma. Ngoba angisho nginesiphiwo sabantu abadala. Imithi ngikhonjwa ngobani abadala. So if ever ngingakwazi ukuzilapha ngamanye amagama uchaza ukuthi ayikho lento. Because bazongikhomba ukuthi no, umuthi weso usebenza into eso. So kumele ngithathe lo umuthi ngiwupheke ngiuzwe kimi ukuthi uyayenza lento engiphethe na. Ngani ngoba ngisho mawuzoza emsamo ngicala ngiboniswe ngilele ukuthi no, kuzofika ufikile endumbeni. Ufikile uphethwe isisu, ufikile uphethwe ishukela. So umphekele na umuthi awuphuze usebenza lula futhi than nalo osuke sewafakwe ezinye izinto ungasawutholi kahle. Manje ngifuna ukuzwa kahle lapha ngoba ngizwa uthi uprofessor. Ngifuna ukwazi ukuthi ke with regards to izinto zesintu kanjena noma izinyanga, uprofessor uthi uprofessor because uprofessor uhambile ufunda euniversity wathola ukuthi uprofessor noma lapho uthi uye khona for 4 years endumbeni lapho ufika wathola khona iziqu zakho zokuthi uprofessor wesintu. No, i-African medicine ngiyifunde kakhulu. Ya, ngifundile ngaphandle kokuthwasa. Ungakathwasi kuphi waqala ngakho? Ya, no, sengithwasile. Oh, suthwasile. Because of angisho uma uzalwa usuku namaphupho. So i-calling mayingibamba. Ngake sengibuka ukuthi yini ekumele ngikwenze ukuqhubeka nezimfundo zami. Ngathola ukuthi no, ithi ngiqhubeke ngeAfrican medicine ngikwazi ukuyazisisa kahle. Nokuthi yini right umele uyifake, so ileyo. Hayi ugogodile ufundile. Ungathi kubalekile mhlambe nokuthi abanye abayinyanga nabe babe nayo i-background education, formal education. Ya, kubalekile ngani ngoba kunesisho esithi knowledge is power. Education is knowledge. So if ungana knowledge kunonkinga ngizofika ngikupha umuthi kanti lo muthi lo angufundelanga kahle because of nowadays abantu bathwasa 3 months. Akusafana nasaqaleni. Umuntu uthwasa 3 months so uthola ukuthi manje ukulwazi oluningi akanani kanti imali okahamba funda uzonikeza abantu into ekahle. Yeah, manje ngizwe ubala lapha njengoba ukhuluma ngodaba lokuthi wena wazi kakhulu umuthi wesiZulu ngeke nje umuntu aza kuthole isikhathi esiningi kwadokotela. Uma abe mhlawumbe siqhathanisa imishanguzo yesintu kanye nemishanguzo yodokotela umehluko ukhona sesiwami because of uma ukhumbula kahle kukhona imithi yesilungu edidwe ngesintu. So if mina ngikunikeza lo muthi ongazanga wahlaziwa ngezinye izinto or wamixwa nezinye izinto usuke uye ngqo esifini lesi sikuphethe. Ngoba uma sengizokunika sithi ngikunika i-tablets sengiwenze waba i-tablets angisaqala ngandlela engakhona. So ngizophuza i-tablets eyi1 awuyipolice lento uyenzani uyayilalisa. Kanti mangipheke imbiza engiyaziyo ukuthi le mbiza le mayifika eshukeleni iyayishaya ishukela. Ngala noma umuntu bangathi ushukela usobolise maybe inyawo. Ngikwazi ukuthi mangikunike lembiza nalomuthi engwazi ukuthi lo uzofika ulaphe lesasilonda bese uyaphila. But if ever ngizolo kanjani ngithi ngiyenza ngesilungu ingako abaningi namhlanje abanayinyawo
abaningi namhlanje abanani. Manje ngoba usho nawe ubona ukuthi mhlawumbe kungafuneka ukuthi kube nezinhlelo nezenziwayo ukuthi imishanguzo yesintu nayo ifakwe ingene nayo kwi-formal platform, if I can call it that, ibe ihlanganiswe njengesintu, kube khona ukusebenzisana kwabesintu kanjalo nodokotela bese-Western medicine. Ya ngibona kufanele lokho sesiwami. If kungenzeka njalo izifo eziningi zinganqobeka ngoba ngisho vele kahle athi mase sikhumbula liqiniso noma masibuyela kamva kancane emuva thina ama-African sasiphila ngemithi. Ngala umuntu aphuka ithambo kwakunikeza umuthi awuphuze uyothunga ithambo without cement. Namhlanje seyithambo lipholisa cement, which is maybe 30 isikhathi. But if isingasebenzisana nakwesilungu ngoba sekukhona ngeke ukwenze lutho, kungaba kahle impilo zabantu abaningi zingasinda. Manje ngenxa yokuthi eminye imithi ke yesintu ayikaze icwaningwe ngochwepheshe, baningi abantu abangathi hayi mina ngiyesaba ke ukuphuza lowo muthi lo ngoba uyingozi or ngiyesaba ukuthi ngingase ngenzakale njalo njalo. Ungathini nakulowo muntu lo? Nanokuthi njengoba na ubushilo ukuthi wena ngiyakubona ngoba uprofessor uhambile wofunda uchazile na ukuthi ufundile ukuthi uyakwazi isikali njalo njalo usetshenziswa kanjani umuthi. So siyazi ukuthi zikhona ezinye inyanga ke zona engayanga esikoleni zawufunda konke lokho nje kushuthi zona siweyiqala ngengqondo. Ungathi ke mina nje mhlawumbe njengonoxolo nje uma ngabe ngithi ngiyalapha ungangiqwashisa ngokuthi ubheke ke indaba yezikali ngiyenze njani ukuze ngizobona ukuthi lesi sikali nginikwe sona yisona futhi uma ngabe kungenzeki lokho ungasho ukuthi kubungozi lokho. Ya ngasho kanje ngibeke mina kanje ukuthi uma umuntu noma umelaphi wendabuko kufuna uyeke lento ukuthiwa la ngilaphela khona qala ufuna kube isikuni. How? Okay. 1. Yes. Nawe uyinyanga ufuna ube isikuni. Yes. Ningathusa abantu mangivele ebantwini ufuna abantu bangibone as udokotela bangangiboni njengombulali. Uyangunderstand ukuthi umuntu ufunda kanjani umuthi noma ngaba lo kanjani uyafunda ngisho mawusephehlweni bakukhomba ukuthi lo muthi lo ufaka kanje. Uyangunderstand noma sengichazela umuntu kufuna ngimchazele ngale knowledge yami ngingamchazeli ngokuthi hayi noma so upenela kakhulu hayi phuza le lita yonke kanti sengiya overdose. Uyangivizisa kanje into lebalekile ukuthi umuntu umnikeze the way ufundiswe ngakhona and then bese uzophola. But umuntu ongathwasanga ngiyakuxwayisa ungayi kuye ngoba akana knowledge ukuthi ufundiswe kuphi ngoba mase sekuthwasa nisuka vele sise training yokufunda ukukala umuthi ukusebenzisa umuthi ukuthi umuthi usebenzisa kanje. So if ever ngomelaphi wendabuko bese angithwasanga sengithatha ama chance ngithi hayi ngiyinyanga nawe uma uvela uthi hey nayi inyanga le uzoba nobungozi ngoba ukhumbule ukuthi angisiyinyanga ngiyapretend ukuba inyanga. Hey Nkosi yami ngabe sowazi kanjani abantu basengcupheni ngosisenkingeni. Futhi manje uma befika endumbeni kufanele uqala ukuthi ngisacela ama qualifications. Kufanele bawabeke lapha. Ngithi ukubona noma ungena ezitolo kuyabeka izitifiketi zani lapha. Ngisho ukuthi nabo abazohamba baye endumbeni sekufuneka mhlawumbe nezinyanga zibeke ukuthi hayi mina ngigogode ngafunda enyuvesi yokuthi nokuthi khona umuntu ezokwehla amaphaphu kabonda hayi cishe ngiphephile la. Yes. Ayivele uma ungena endumbeni ufuna sibone ngesitifiketi. Isitifiketi esichazayo. Njengami nginguprof. Uzoma ungena uyasibona. Noma uma ngabe awuyanga emsebenzini ngiyakwazi ukumenzela ngani ngoba ngisemthethweni. So angisiyi fly by night. Kunama fly by night namhlanje abantu bakithi abasakholelwa uye wabeka ipoint ukuthi abantu bakithi bayesaba. Abasabi ngoba basaba umuthi abasaba umuthi ingoba kunabantu abasuke babagila endleleni bathi yini izinyanga bazungu bengasizi izinyanga. Manje ungathini ke mhlawumbe ungathi yena kukhona yini ucindezeleka kini njengezinyanga mhlawumbe ngabe kuqhathaniswa nodokotela besintu? Ya ngasho ngithi kukhona kanjalo ngoba uma ukhumbula kahle manje kwakunesifo esithize esibuyele nje kancane emva ku2020 COVID. Uma ungavela unakuthi nali ikhambi lami ngiliphethe nge100% sure ukuthi iyayishaya icancer lena
they will say uyahlanya lo ayikho lento le uyangivisisa and then noma uyithathe lento yakho banikeze mabafika lela ama scientists bayicheke lento bathola ukuthi lento iyakwazi kuyilapha lento but bajike bathi lento yakho ayinavilo uthi 1 2 3 uyayithola seyikhona lapha ekhemist so uyayithola lapha lo kanjani uthi hayi man kanjani ngoba lo muthi lo yilo ngawuyisa lapha so siyadlezeleka kakhulu ngoba uma uzothatha ulwazi lami ulisebenzise uthe kimi alisebenzi so kungcono ngihlale nemfihlo yami bese ngisizela laba abeza kuphi abakholelwayo kule mfihlo yami ngani ngoba angeke phela ngisho kuma uvuye esikolweni uyofundela ukuthi ube nolwazi mase uthola umsebenzi asithi maybe uyi-PR kumele uthole i-PR mara mase ufika nomsebenzi we-PR bafike bathi umsebenzi wakho no awusebenzi ayikho lento yakho hamba ekhaya uma uthi phapha sothola omunye umuntu le nto obukhuluma ngayo uyayenza manje prof mangabe ngifika ngiza lapha endumbeni yakho ngizokubheka ngizohlola angithi kuthiwa ukuhlola kwenzeke yini uthi cha mntanami hamba ekhaya akukho lutho nje iqiniso lihle uma kungekho lutho angeke ngiforce phela ngithi bogogo khulumani noma sekungamelanga ngikhulume sengicambamanga ngoba vele ngifuna imali cha angijahanga imali emhlabeni mina ngizela ukuzosiza umuntu mangifika ngithi seswami manje yonke into yakhe right ihleli kahle wena maybe udzinga nje imbizo okugeza igazi lakho ube kahle understand so bafika bakhona usukwasho kanjalo prof hayi baningi kakhulu cha kusho ukuthi hayi ke hayi because ngiye ngibone mina ukuthi nje enye yezinto abantu mhlawumbe asuke bezesaba ukuthi mina nje njengokwami nje mangayikhulumela mina ngiyesaba ngoba ngifuna ukwazi angifuna ukwazi ngesaba ukuthi what if sekufika lapho ngithi ngizohlola endumbeni yakho ungitshela izinto ke uyaphuma uyanginika mhlawumbe isombululo zokuthi inkinga ila yenza kanje ngoba ngesaba ukuthi sengihlala nesazelo sokwathi ngineyinkinga kodwa angisazi isixazululo angisho ekuqaleni ngiye ngithi mina nalabantu engiphila nabo angithanda ukuhlola ngithanda ukulungisa bese umuntu abakahle emva kwaloko sesingamanzi ibheke kuphela ngeke ngithi hey yazi uthakatha ubani lokho sekucabanisa kusesekwelapha kanti uma ufika ekhaya ngifike ngithi mina sesayimani ngikubona ukuthi no man unenkinga yesilonda esithize noma isifuba sakhe asihlaliseki kahle ithi ngithatha amakhambi ngikunike uphole bese ngiyakuqwayisa so upholile uyanganazena uyathi umunye engihlala naye umama lendlini athi kanti baba ungathanda ukuhlola ngathi ngihlolela ini ngoba inkinga yami ngiyayazi so athi ngitshele lo muntu inkinga yakhe bese uyawa uyangasena uphatha heart attack sengimbulele lo muntu and then kanti ngangithathe umuthi ngamnika abanye abantu abasikuthi ungabachazela inkinga zabo because of ngizokuchazela inkinga yakho ngithi inkinga yakho isukela la nala bese athi okay athatha isibhama hamba yomshaya manje isikhathi ke sethu sesisincane nje sesophetha nje ngifuna sisenabe kakhulu kodwa sisi nje qaphu ucabangani kuke kwatrenda kakhulu lapha ku social media indaba othi uyayibuka amakhulunywa izinyanga eziningi zikhuluma nje ngokuthwala wena ucabangani mhlambe ngaleso sihloko sokuthwala njengenyanga ukuthwala mama akusinkinga kuya ngokuthi ukuthwala masikhuluma ngokuthwala kuyofuna maybe ngelinye ilanga siphinde kube nje ne specific discussion sizoyichaza kahle yini ukuthwala ngoba abanye abantu bayibeka in a wrong way so if isinesikhathi esikahle sizoyichaza kodwa umuntu osekhaya nje ungathini ungam-advise ngokuthi akahamba uthola ulwazi ngokuthwala noma cha nje stay away no akahamba uyothola ulwazi okay yes all right because into ebalekile ekuthwaleni ukuthi idalwa zakho zingakhweshi as long ungachitheki umphefemulo nani akahamba uyoyithatha lento sesiphetha ke professor mhlawumbe ikuphi njengokusho ukuthi nina mhlawumbe njengezinyanga ikuphi enifisa ukubona kwenzeka mhlawumbe in terms of uhulumeni ukusebenzisana kanye nodokotela besimanje manje njalo into engingayijabulela sesiwami ukuthi ukubambisana ukuthi sisize isizwe sase South Africa ngoba kubhlungu njengoba ngikhuluma nawe ngibuye eEurope ukuyosiza abantu ngibuya emizweni amaningi so mangabona abantu bakithi babuye bahlangana baba into eyodwa sengebelaphi nesilungu
kungaba kuhle lokho ngoba imphefemulo nemizimba ingalondeka. Hawu siyabonga kakhulu ke Professor ngesikhathi sakho nje ke sikufisele konke okuhle ke nokuthi ke uqhubeke welapha abantu ngendlela enhle nethembekile. Siyabonga kakhulu. Umbukelekele abasixoxisana naye uProfessor uMandla Lukhuleni yena ke oprofessor lapha yana ubezosichazela nje ke ngamakhambi esintu luninge ulwazi ke sethe salithekela kuye salithola ke mbukeni okwamanje siqunje ngaseyidolo sokuyimva komzuzwana. Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya Jikelele. Namhlanje ke siniphathela esinye isiqendu sika ubusazi na. Lemini ke namhlanje lusuku olwathi laqanjwa njengosuku lokuqatshelwa kwabafundisintsapho kunye nendima yabo ekuhlaleni. Ukunaba ke ngakubi ngolusuku kunye nendima yotitshala siza kuthetha nelungu lenabthosa. Kodwa ke ngaphambi nje kokuba senze njalo make simamele sibone inqaku esithe salididiyela malunga nolusuku. Rhabula ungafinci. Namhlanje iWorld Teachers Day nelusuku eluqatshelwa unyaka nonyaka ukunika imbeko kootitshala kwihlabathi liphela. Olu lusuku lokuqaphela indima ebaluleke kakhulu ekufundiseni nasekuqoqeni ikamva lezizukulwane zelixa elizayo. EMzantsi Afrika iWorld Teachers Day ibaluleke ngakumbi ngenxa yemicelimngeni yeli lizwe kwezemfundo. Kwaye indima yotitshala kukulungisa yona loo micelimngeni. UMzantsi Afrika ujamelene neengxaki eziquka ukungalingani, ukunqongophala kwezixhobo, nkqu nesidingo sikamakulingane kwezemfundo. Ukuqaphela nokubhiyozela utitshala ngolusuku kugqamisa ukuzinikela kwabo. Kwaye kukhuthaza uluntu ukuba luxhase luphinde luzinikele kwezemfundo neyinto elulutho ephuhliseni ilizwe. Ngolusuku kulapho kuvunywa kunqwalwe khona ukuba ngenene ootitshala basebenza nzima. Kwaye ke oko kubanika ithuba lokuba babe nakho ukulwela amalungelo abo, baphinde baphucule nezinga lemfundo kweli. Esi ibisisiqendu sethu sanamhlanje sika ubusazi na. Sibambe ngazo zozibini pha kumqulunqo othe wasinqula unqalela inqaku uThami. Namhlanje ke sixoxa ngomxholo baleke kakhulu hayi nje apha eMzantsi Afrika kodwa kwihlabathi jikelele. Nomhla ke umalunga nokuqaphela kunye nokubhiyozela amaqhawe angafumani ingqwalasela ootitshala bethu. Kwilizwe ke elifana noMzantsi Afrika apho imingeni yemfundo iyinto yemihla ngemihla ukuzinikela kwabafundisintsapho kuye kubaleke nangakumbi. Yiba kunye nathi ke njengoko sizawuphengula sishukuqa ukubaleka kokuxabisa nokuxhasa ootitshala bethu nabangundoqo kwezemfundo. Sinaye phake kuZoom umnumzana uNkosi Phendule Ntantala. Masikubulise sikwamkele kwinkqubo yethu yekhaya Jikelele. Masibulise msasazi. Sibulele kakhulu ukuba egameni lenabthosa sibandakanywe nathi namawakawaka abafundisintsapho nabo bonke abantu ekuqapheleni ukubaleka komsebenzi wokufundisa. Nathi ke ekhaya Jikelele sithi Happy Teachers Day kubafundisintsapho. Ungakhe nje usinike isishwankathelo semeko yemfundo apha eMzantsi Afrika kunye nendima abayidlalayo ootitshala ekuhlangabezeni nemingeni ekhoyo. Okokuqala egameni lenabthosa msasazi mandivuyisane nootitshala kwilizwe lonke ngakumbi kwelomzantsi Afrika jikelele ngale mini yabo ekuqatshelwa ngawo umsebenzi wabo. Mininzi imingeni msasazi esinayo kweli lizwe lethu ngokunxulumene nezemfundo. Okokuqala ndingabalula nje ukungalingani kwemfundo kweli lizwe laseMzantsi Afrika. Okwesibini ndingabalula uxinzelelo olukootitshala ekuveliseni iziphumo eziqaqambileyo. Okwesithathu ndingabalula ukungabikho kakuhle kweziseko ezingundoqo phaya ezikolweni kuquka izixhobo zokufundisa nokulungiswa kwamagumbi okufundela ngendlela efanelekileyo. Ndibalule kwakhona uxinzelelo olukhoyo kootitshala nakwisebe lezemfundo
ngokunxulumene nokuphucula izinga nomgangatho wemfundo ingakumbi xa kuthethwa ngokusebenzisa ubuchwephesha bale mihla. Ndiphinde ndibalule kwakhona ukuphuphuma kwamagumbi okufundela nokungoneli kwenani lootitshala ezikolweni. Ndiphinde kwakhona ndibalule Right mbukeli wami kuyabonakala into okubana kubhideke nje ikomiki lo besithetha naye nguye uNkosi Phendule Ntantala nobesixelela banzi kaloku mbukeli njengoko namhlanje kuqatshelwa okanye kubhiyozelwa abafundi sintsapho. Sazama ke mbukeli into okubana siqhagamshelane naye njengoko kaloku besimbuza into obangaba mhlambe mbukeli kwenzeka ntoni isishwankathelo salonyaka esisho into okubana mininzi imingeni otitshala bahlangabezana nayo ingakumbi ke xa sawujonga kwindawo ezisemaphandleni, lack of resources, ukushokoxeka kweziseko ezingundoqo ngeyona nto ke athubana iphala phambili mbukeli. Sisazozama ke into okubana siqhagamshelana naye sixelele banzi ngokuba mhlawumbe yintoni eqhubekayo. Kodwa ke masithi qhwi pha evenkileni siyabuya usabukele ekhaya jikelele. Siphinde sinamkele kwakhona nisabukele ekhaya jikelele. Uyaqonda ukhumbule mbukeli into okubana ngaphambi kokuba siye evenkeleni sinirhabulise kusimo sezulu siye sathetha kaloku naye kaloku umnumzana usuka phaya eNapthos sixelela banzi ngolusuku lwanamhlanje le World Teachers Day. Siphinde ke mbukeli sakwazi into okubana siqhagamshelane naye kwakhona ukhona emnxebeni. Uyandiva tata, enkosi kakhulu ngokuphinde ujoyine apha ku ekhaya jikelele. Siyavana mthatha. Sibambe ngazibini. Umbutho wabasebenzi wotitshala uwathethelela njani amalungelo nomdla wotitshala kuba siyaqonda into okubana kwezi veki zintathu zidlulileyo naye kaloku Njimutsherhe bekunye notitshala ebaxhobisa kwaye ebabhiyozela phantsi komxholo othi the teachers we need for the education we want. Njengoko uye wachaphazela eqaleni into obana mininzi imingeni otitshala abajongene nayo ingakumbi xa sijonga kwi-lack of resources. Kukho nezikhalazo zokuba otitshala basebenza ngaphaya komgqaliselo kodwa imali namaqithiqithi aphantsi. Enkosi msasazi. Okokuqala mandicacise le ndawo ethi imibutho yotitshala ayibathetheleli otitshala koko ikhusela amalungelo abo. Ndiyayinqwenela ke le nto ukuba
abantu bangaze bafikelele ekuyazini lenyaniso. Manditsho ke kodwa ndithi sinethamsanqa kweli lizwe lethu kuba ukusukela ekusungulweni korhulumente wabantu milisela amaziko namaqumrhu okuxoxa iimeko zempangelo zootitshala apho ke imibutho yootitshala ihlale khona nomqeshi olisebe lezemfundo ke kuxoxwe ke zonke izinto eziphathelene nokusebenza kootitshala ukususela kwimo yokuziphatha kootitshala ukuya kumaqithiqithi abafanele uba ootitshala bayawufumana. Ngokomzekelo sinabuthosa siyahlala kwi-Education Labour Relations Council nakwi-Public Service Coordinating Bargaining Chamber na kwimaqonga apho kuthi mhlawumbi ootitshala bangenzi kakuhle ingathi uphinde wasiqhawulelwa kwakhona asaze yona nto iqhubekayo mbukeli kodwa ke iiguest zethu ezininzi zidla ngokutsho into yokubana bachaphazeleka kakhulu ngumba we-load shedding. Besithetha kaloku mbukeli njengoko sibhiyozela ootitshala namhlanje, kanti ke mbukeli nangoku kuyo le nyanga ka-Okthobha kwi-World Teachers Month apho kaloku kunikezwa ingqalasela ngomsebenzi omhle owenziwa ngootitshala. Siyazi kaloku mbukeli into yokubana akukho nto ingenziwa, uninzi lwabantu umntu nomntu angazingomba isifuba athi ndinjenje namhlanje kungenxa yootitshala. Besiyatsho ke mbukeli into yobana njengombutho bayelwa kakhulu namalungelo ootitshala. Siyazi kaloku mbukeli into yokubana indima edlalwa ngumbutho wootitshala ekhuthazeni amathuba ophuhliso kunye kaloku nokuba baqaqambe. Ndithe mbukeli nam xa ndithi ndiyajonga enye i-article ndafumanisa into yokubana phaa kwinyanga kaJuni kuye kwaphuma i-article esitsho into yokubana kunemfuneko yokuba ootitshala balapha eMzantsi Afrika banwenwele bangene kwisebe lezemfundo lapha e-UK. Besingathanda ke mbukeli ukuva banzi ngokuba mhlawumbe ngawaphi amathuba abawadalayo njengezizuko eqinisekiseni into yokubana badala amathuba ophuhliso kootitshala. Kodwa ke uba wena usibukele apho ekhaya ungutitshala, nathi si-Ekhaya Jikelele sikothulelwa umnqwazi ngomsebenzi owenzayo. Right, noxolo saqhubeka kaloku si-Ekhaya Jikelele sibhiyozela ootitshala. Siyaba celebrate othisha ngabe siyini ngaphandle kwabo. Siyilokho esiyikho because of othisha okuyibona basifundisa. Mina nje oqhamukayo nje in particular in my head ekhanda lami uthisha wami engifundisa isiZulu. Because ukubona ngaleso sikhathi nganganakile buka manje umsebenzi ngothole ngesiZulu sami. Hawu Nkosi yami, hayi sibathulela umnqwazi. Nangona ke babebetha abanye kodwa xa uthi uyajonga ingakumbi xa usuka kwizikolo emakhaya wawubona into yobana utitshala ukwangumzali laa nto yobana mhlambe umzali uphelele ekhaya kapheleli ekhaya kuphela kodwa notitshala uthatha inxaxheba yokuba no ndiyakohlwaya because mhlambe kowena ayifumananga ingqeqesho mna ke ndingutitshala singukohlwaya. Kodwa ke ngokwamalungelo izinto ngoku ziyazitshintsha kusithiwa mhlambe into ezifana no-corporal punishment azivumelekanga ezikolweni. Heish, ndikubuhlungu uma uthi uyabheka sometimes ubona ukuthi othisha izimo abasebenza ngaphansi kwaso-ke ngoba kukhona iy'kole ney'ngane othola ukuthi ayilawuleki. Ukubone ko-social media kuke kwatrenda kakhulu ama-video mhlawumbe uthola ukuthi abafundi balwa nothisha noma bashaya othisha uzweke lapho uma usubona kuma-comments sebekhomenta abanye othisha uthi hey inkinga esibhekene nayo bafowethu ukuthi-ke iy'ngane njengamanje iy'ngane ayisalawuleka sazi ukuthi senze njani sesize sizizwa nathi ngathi si-in danger sisengcupheni yokulimala. Uyabona okuvele kube buhlungu-ke lokho ngoba uyacabanga ukuthi laba bantu bangabazali kanti sekukuphi ukubona uthisha umbone umesabe ngoba naye ulingana nomzali wakho futhi mdala. Iba buhlungu kakhulu nyhani nabo xa bevakalisa le ntlungu yokuba ye siyaxhatshazwa ezikolweni kuba abantwana uzibuza uba umntana uba ungena njani nebhozo. Ukhona omnye wayeleqa utitshala ngebhozo. Kodwa ke wena mamtshali nawe mbukeli nakubeni ke zikhona izinto ezibuhlungu ezenzekayo kodwa ke asikwazi into yobana sijonge kuphela kuzo. Zikhona nezintle esiyababona ootitshala njengoko ngokupha ko-TikTok bedansa nengane ebonisa into yobana kwixesha lakudala wawuqonda uba yho utitshala uyamoyika ufuna nokuhleka naye but aba bangoku uyababona bengena kwi-challenges and benza i-education ibe fashionable because ukhona nomnye owenza inantsikana o-life science
notes ndiyakhumbula into yobana sake saxoxa naye lo oculayo mengabe siyofundisa ecula nomnye bethunane ndandibone ividiyo yakhe ekama umntwana inwele xa sibe umntwana inwele zakhe zazirakaraka wamnceda wamkama into ethi nje ootitshala abangotitshala kuphela kodwa ngabazali sinothulela umnqwazi mhle kakhulu umsebenzi eniwenzayo. Happy Teachers Day. Happy Teachers Day indeed mbukeli. Njengamanje ke mbukeli sothi nje kequnga sayidolo kodwa ungakhohlwa phela ikhona uzosinikeza umculo omnandi ungaphuthela ubusukhohliwe. Ungenzi kanjalo. Siya nje ezitolo siyabuya emva komzuzwana. Umbukeli sasifike ekupheleni kohlelo lethu kulwingqayizivele Ekhaya Jikelele la elihaye kanjalo ke naku SABC Plus. Ungakhohlwa umbukeli ukuthi sikhona ku SABC Plus. Please download the app ethi SABC Plus. Ungene ke bese uzokwazi ukuthi usibuke sikhona njalo ngomsombuluko kusukela ngehora lesithupha kuya ngehora lesishagalolunye 6 to 9 am weekdays makholi. Yes, and usathetha njalo into yobana abantu basifumane mos ndiye ndatsho abantu bamabadownloade nansi imessage yangena ingena kunozala umama uthi hayi ndinibukele fake ihearts uyasibona esigodini asifake ngazibini babukeli bethu kodwa ke asinishino njengoba sinithanda ngothando luka love ikhona ungcangile sithi andinanto ikhona iqonga lelakho nisale kahle.